Emadoda nisho athina ama-plans angoChristmas. Mina ngisanebhodlela lesiminofu kwamanje. Nina nihlele kanjani? Mina nginayo impela imali. Ngingiyodwa nje for. Khaba funi ukuphuza utshwala. Uyabona ngidakiwe ngaphela isibhaqa. Kumbe uyavalela. Mfethu. Uzobulele mfana kube kucana sathina. Wathula ngami lejo. Yini uhlela uba yisaha yena? Hayi lutho mfethu, uthi nje mina nginendaba notshwala mfethu. Yabo nje makukhona intombi kule plan yakho nje kube kuphelele isiwe mfethu. Indaba yakhe isorted kakhulu mfana kithi. Kube kukhathala wena. Amashwa nje ziyashaya, hayi ziyashaya, hayi oni, hayi ziyasho. Easy. Isikube nje. Hawu suka madoda uma le ndaba lezi eziyodupha ngomoya man shit. Hawu. Ayi. Ah lo mjida mfethu. Jehova ngisize lapho ngizoba nje Emlethe mfethu. Asoxabana mfethu ngizombamba lo mesebuya. Ngeke lona vele ushimile. Ngizokubamba dog. Ngizokubamba. Ngizombamba lo mfethu utsho usile lo. Hayi inkinga le. Sisi kunjani? Mina nami ngiyaxolisa abantu ukuthusa empeleni angizile kabi la ngibona uphethe kabuhlungana ngithi ake ngizokuphathisa. Empeleni angizile kabi la. Ngabe inkosazane ilibangisephi? ngekhaya kuba Snow manje ngingami ngiyaqala ukufika kule ndawo ende kubhlungu cishe nayo ifona ngiba ngisakwazi ukuxhumana naye Snow ngoba bethe angomfonela bese ngibona imisa. Oh uyakuba kasinothile vilakazi? Yeah yempela futhi. Oh hayi kulungile hayi. Ngicela ngibeke khona ngqo singabe sami. Oh ngiyaxolisa abantu uphaphela. Ngiyazi asazani and futhi yasibona abangani. Igama ngumletshe sibonga ngokwakantinga. Ngabe inkosazane ubayo negama? Mina igama lami nguNothandwa Vilakazi. Uthandwa Vilakazi. Ngiyajabula ukwazi noLuthando. Mina ngiyajabula ukwazi mlethe. Hayi singabe sambi kukude ngoba Snow. Nangasabuya umletshe kusobala ukuthi yawena la ekhona ngiyala akwazi ngeke isumqome nje iqala ukuyibona akwazi meya mqoma black yocaca ukuthi leyo ntombi isijipana kwazi ngiyala ngiqinisile kobe isijipana kwazi akwazi. Thando ngifuna uqamba amanga ngiyakuthanda inkosazane enhle ekhazimulayo. Ngiyazi uyasibuza ukuthi ngikuthanda kanjani ngiqala ukubona. Empeleni ngithe ngikubona uqhamuka laphana ngezwe ngishiswa inhliziyo yothando ngendlela eyisimanga kwami inhliziyo. Thando ngiyakuthanda okwesikuthi ngisoze ngeke ukuthanda. Mina ngazi ukuthi ngisemini because ngikwazi. Ngiyakuzwa lokho kushoyo futhi anginokuphikisa. Mhlawumbe mina obeke kabi. Empeleni ngilapha ngithunywe ubaba usenesikhathi futhi angithume ukuba ngimcelele intokazi enhle njenganawe ukuze sokhona ukuvusa umuzi wakhe ndawonye. Kwazise phela ekhaya izinkomo ziningi and futhi bengambone ezimfanele ngaphandle kwakho. Manje bangena phi abazali umthandweni wakho? Yo usho ukuba intokazi enhle njenganawe ngabe isiphethe yini?
Cha ngisiphethe kodwa ngilandela imiyalelo abazali. Yiyo kanye-ke nami into ebengiyisho. Kahle kahle ngilapho ngigcinwe ubaba kanye nenhliziyo. Oh, ngicela ukudedela. Kodwa ngaphambi kokuthi uhambe ngicela ukubuza imibuzo emithathu nje ilula nje multiple choice. Ngiphi lo mbuzo? Okay, umbuzo wokuqala uthi uthanda abantu phakathi komuntu okushelayo nokuthandayo? Ngithanda ongithandayo. Okay, ngiyawuzwa. Umbuzo wesibili uthi ngabe uyalahla yini mangase uthandane nami? Yebo noma cha? Ngathembe. Ngabe ngiyalahla. Okay. Ngicela ube honest please. Alright. Yini engafimba mina nawe sithandana? Phela mina ngilethe angikwazi phela. Mase kuthiwa ngikwazi. Mase kuthiwa ngiyakwazi. Ngabe lo mbuzo wakho ngiyaphendula ngini? Okay, ngiyawuzwa. Ngicela sibuyele lana. Ngiyakhumbula ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ya ngiyakhumbula usheshile nokusho njalo. Ya phela bengifuna sivumelane ngoba phela wena ufakazi wakho. Nale mbuzo yakho isiminingi manje sekho ngithathu. Okay, ngicela ukubuza okugcina nje ngiyathembisa. Right. Uyakhumbula ngikubuza ukuthi uthanda abantu phakathi komuntu okushelayo nokuthandayo? Wathi wena uthanda ukuthandayo. Kanti mina ngifake ngitshele nokuthi ngiyakuthanda. Ha, usile pamlet asikuqala phansi ngimbuzo wakho. Sisi, kade ngifuna nto bheza umuntu la.